nomndeni. Sanibonani kaNongoma. Sanibonani kaNongoma. Yabikelela bafowethu. Khona ingoma ubaba ithintile. Beyasho ukuthi ngiyasonta ngiArchbishop noma ngisemncane uNkulunkulu wangibusisa. Before ngikhubeke ngibingelele bantwana amazinyane esilo. Ngibingelela amabutho ahloniphekile ngiyanihlonipha kakhulu bafowethu. Nanoma kuthiwa ngiphakame kanjani kodwa mase ngibona nivunulile yehla ngithobeke. Ngayithanda kakhulu into eniyenza. Nemali befundile bathi amabhesha bawagqoka kodwa isintu nisasithatha nisibeka phambili. Siyakubonga lokho kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Ngibingelela umndeni kababa uMgiliji nobaba uMgiliji la alele khona, uyabona ukuthi ngikhona. Ngike ngathuka ke mangibona mina umakoti wami esukuma. uMgiliji ke bethi noma ngifonele ekhuluma nami engashiya athi mina wethu khulume naye, athi ngicela ukukhuluma naye uZulu umntwana Makeba. So bazalwane mangimbone ephithizela namhlanje la ekhaya kuyangijabulisa kakhulu. Ngithandile mangibona kuthiwa namaNazaretha akhona. Ngiwakhonzile ke amaNazaretha noma ngiyisayoni kodwa ngiwakhonzile. Ngithanda le ngoma yabo noma ngayazi kahle ethi amathalente Ibonga bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikhambe nje sengihayijeka ngena ukuthi ngithe ngeke kwenzeke ngingabi khona. Nginomcimbi, nginenkonzo enkulu kakhulu eThekwini eCharlesfontein njengamanje ngiphuthuma khona, kodwa ukuba khona kwami ngizobonga kakhulu iDr K Funeral Service, i-team esisebenza nayo, team yeband yami enginayo lana ngihlukanise phakathi ukuthi mayibuye futhi ngapha sound efikile. Bonke siyababonga iDr K Funeral, sibonga ukuyithanda kwabo, sibonga nomndeni osinika ithuba esithema sithi sicela ukuthi nikhululeke. Khululekani, ngisho kanjalo ngathi ngiyodela konke nginakho, angifune nesenti, angifune lutho, sizokwenza lokhu ngenhliziyo emhlophe. Who knows, maybe ubaba uMgiliji onike inkandla lapha khona, futhi sizamile ukwenza ukuthi kube sezingeni leli kade sifuna ukuthi libe khona. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu azanibusise kaNongoma, futhi lihlale nazi ukuthi ngiyanithanda ngendlela eyisimanga. Siyazi ukuthi abantu abaningi bayasimamela nongizwe emsakazweni kwiVuma FM njalo ekuseni ngo4 o'clock. Siyabonga isupport yenu enkulu kangaka, sibonge kakhulu nomndeni, sithi umndeni duduzekani. Mase kukanjena mndeni, igama eliyi-1 ngiyonishiya nalo ukuthi ningabi sabheka abanye abantu emasayidini. Lithi iBhayibheli ozele ngesisu wesifazane imihla yakhe emncane igcwele ukuyaluza. Ningabheki omunye umuntu njengamanje, ningabisalwa, ningabisabheka omunye umuntu. Vele owakho umsebenzi uqedile, bese kusele nina manje ngoba mhlawumbe ningalwa kanti niyambambezela. Ningabisalwa njengamanje, ngiyanicela nibambane kakhulu kunakuqala. Amagama engizonishiya nawo, ningambheki umakhelwane, ningambheki uSisi, ningambheki ubhuti, ningambheki ningabalaleli abaprofeti, ngoba zizofika inyanga zithi nibona kwenzeke kanjena usibani nosibani, nize ningayithathi leyo nto. Kodwa kunalokho niqhubeke nibambane. Manibambane nilethele inhlanhla, ubaba uyajabula emazulwini lapha khona. Amagama engizowashiya, ngiyanithanda kaNongoma, nisale kahle.